Sanibona, phinde ngibingelele nje ngalesi sikhathi, ngalomzuzu, ngaleli hora. Bantu bakaNkulunkulu, kuhlezi kwenkulu emangalisayo nethabisayo intokozo ukuthi sihlezi ngaso sonke isikhathi sihlangana ngezindaba ezinkulu zikaBaba wethu ohlala ekhaya ezulwini. Sihlezi ngaso sonke isikhathi sihlangana ngezindaba ezinkulu eziphathelene nempilo zethu nemiphefumulo yethu. Kuningi bantu bakaNkulunkulu okungaphezulu okukhulu esingakwazi esingaqondi, kodwa uNkulunkulu athi masimvulela khona athanda ukuthi sikwazi singabantu. But kuyake kudingeka ukuthi sicele umoya kaNkulunkulu ukuthi usikhanyisele ngezinto zonke, ukuthi lokhu kusho ukuthini, lokhu kumeleni, lokhu singakwenza kanjani, lokhu singazihlenga kanjani kukona. Ngokwenza kwethu kanjalo, that is the way singakwazi ukuthi sihlengeke ezintweni zonke. So we need to know and understand ukuthi uJehova umdali wezulu nomhlaba useyidlalile indima yakhe, usekwenzile konke, futhi nanamhlanje usaqhubeka usakwenza ngokuthi aqhubeka asikhanyisele ngeqiniso lakhe, aqhubeka asikhanyisele ngenkanyezi yakhe yokulunga, aqhubeka asikhanyisele ngakho konke athanda ukuthi asikhanyisele ngakho, iqiniso lakhe ikakhulukazi. So bantu bakaNkulunkulu, we need to know and understand ukuthi ziningi izinto esithi masizibheka noma sithi masizibuka singazi understand, especially if singabantu abazohlala enyameni. But we need to know ukuthi konke kuyiqiniso, konke kunjalo, konke futhi uNkulunkulu kuyindlela asiyaleza ngako noma ngale ndlela asibonisa ngayo. So nje umhla ka-6 August I had a dream lapho ngiphupha khona, I'm having a conversation with this lady, but in this dream kuleli phupho lo wesifazane ulibele eguquguquka abe umunye umuntu aphinde abe umunye umuntu, which gave me an idea and a sign ukuthi lezi zinto lezi zenzeka kubantu abaningi, especially abantu abehlukahlukene. So ngaso sonke isikhathi kuzomela sazi siqonde ukuthi yonke into ingenzeka kunanoma ubani, yonke into ingenzeka nanoma ingasiphi isikhathi, nanoma kanjani, nanoma ingayiphi indlela ekuhleleke ngayo, nanoma ingayiphi indlela umuntu a-influenceka ngayo. So kuningi lapha emhlabeni esibhekene nakho, kuningi okwenzeka ebumnyameni, kuningi ukuthi makufika kithi singakuboni, singakunaki, sithathe ngokuthi hayi, you just take into ngendlela unikezwe ngayo, you just take into ngendlela obona ngayo, you just take into ngendlela ekujwayelekile ngayo. But there is a huge and a very very wide bad and hand sobumnyama esingaphezulu kwayo yonke le nto leyo. So as I was studying nje, doing my research these days, I found myself learning, before nje I carry on with this dream, I found myself learning about ama-kingdoms wesitha, ukuthi isitha has got kingdoms ahlukahlukene, which is our 5. But I want to talk about le yodwa, which is 555. So let me carry on with this dream. Now I'm having a conversation with this lady, sihleli naye siyaxoxa, sikhuluma indaba yobisi noma indaba yokuncela. So our topic ithi umthelela wesiqalo ngabe unceleni wena ebeleni. Yonke into lapha emhlabeni inesiqalo, ibe nendlela okwenzeka ngayo, ebese iba nesiphetho. Angithi isiqalo sethu thina bekukuzalwa kwethu, ebese ukuphila kwethu kuzodetermine isiphetho sethu. Ngokuphila kwethu siphila kunendlela esidla ngayo, kunendlela esikhuluma ngayo, kunendlela esihamba ngayo, kunendlela senza ngayo izinto ngokwehlukahlukana kwazo, right? So nganenkathi sibe nesiqalo, sizalwe sifresh, singena lutho, imzimba noma amagumbi ahlalela ukuthi kungene nanoma yini. So lamagumbi esiphile noma esizalwe sayiwo bekungangena nanoma yini kuwona, ubungaphila nanoma yipi impilo. But that doesn't change, noma lokho akusho ukuthi iyona impilo le bukade udalelwe ukuthi uphile yona kwaseqaleni, iyona ndlela bukade udalelwe ukuthi uhlelele ngayo noma uhlale ngayo kwaseqaleni. Now let's say there's a child, umntwana wegundane, uzalwe igundane. Ngithi indlela bekuhleleke ngayo bekumele ukuthi aphile impilo yobugundane, anceliswe igundane, but avela athathwe mhlawumbe ama-scientist ambeke ndawana thizeni, amncelise ubisi mhlawumbe lemfene, ebese efuna ukucheck ukuthi njengoba egundane kodwa ezomncela ubisi lwemfene uzobehave kanjani, uzoqhubeka na-behavior sokwamagundane noma uzoqhubeka uzobehave sokwemfene, you know, things like that. So lapha emhlabeni indlela besihleleke ngayo, besihlalela ukuthi masifika sithola umoya weqiniso, sithola umoya engcwele osifundisa konke, siphile impilo yobungcwele, senze intando kaNkulunkulu, and then sitshengise i-character kaNkulunkulu, ukuveza uthando nako konke, nezinhliziyo ezinhle nokwabelana nako konke ekumele sikuveze kukuthula. But mind you, kwaphinde
wazodetermineka ngendlela yezinto esifidwe ngazo okuyikona okuzodetermine ukuthi sizophelelaphi noma kuzokwenzakalani ngathi tomorrow. Lapha emhlabeni singakhohlwa abantu baNkulunkulu ukuthi kuningi okwenzeke ebumnyameni, kuningi okwenzeke ekufihlakaleni, kuningi okwenzeke ekucashekeni. So now we're busy having a conversation with this lady. Sikhuluma indaba yobisi. Ibisi, all those infacares or ubisi lwasethinini, and I'm busy explaining to her ukuthi yazi kahle kahle lolu bisi lolu asazi ukuthi lunani, asazi ukuthi lufakweni, but mawuthatha ukubheka there's a huge difference between umntwana oncele ubisi lwebele nomntwana oncele ubisi lolwethini. And then asho athi awuyazi uqinisile but awuqhubeka ungilandisa. And I was like, we need to understand ukuthi obisini noma ekunceleni kwakho, whatever that you have been fed usamncane, uncela kona kube yikona, because ngale nkathi ukuncela uthando, uncela ulimi, ilanguage, mabu uncela umZulu, Xhosa, whatever, uncela ibehavior enhle, uncela ubunhliziyo enhle, uncela ubunhliziyo embi, uncela zonke izinto because into oyifakayo ngaphakathi kuwena. So ngaso sonke isikhathi kumele si-understand abantu kaNkulunkulu ukuthi yonke into ozoyifaka wena, especially ebuncaneni bakho, izotshengisa the character noma ngokukhula kwakho ukuthi kahle kahle uzoba kanje, uzobehave kanje, uzokwenza 1 no 2 no 3. That is why if ubona umntwana oncela ubisi lwebele, lo mntwana loyo unothando, uyazi ukuthi kumele ngibonde nomzali, uyazi ukuthi umuntu omdala yini, uyazi ukuthi inhlonipho yini, uyazi ukuthi kumele ngiphile kanje, kumele ngenze kanje, kumele ngakwenza ukuthi, futhi umntwana othobekile ngaso sonke isikhathi. Hayi ke awubheke umntwana wethini, awubheka umntwana we-infacare, awubheka umntwana wenani. Those kids, they are behaving a certain way, a very strange, a weird way. Banobusavage phakathi. Because lezi zinto lezi, we do not know ukuthi zikhandwe ngane, zafakwa in. You do not know lolo bisi ukuthi lukhanywe enkomweni, noma lukhanywe kuhayini, noma lukhanywe ebhubesini, noma lukhanywe enyokweni, noma lukhanywe kuphi. Kwathakwa kwenziwa zonke lezi zinto kwase uzofidwa wena. And then I was like, Sithi, and she was like, yazi nami ngikhule ngobisi lebele. And wazowasho wathi, which is why ngirude kanje, wathi yabo mina nje umuntu omdala nginendaba nje naye, ngihlangana lapha. And i-behavior yakhe, and as I know her, she is a very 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 rude lady. She's very rude, akalalele khakubo, uhleze ihlonga ndlebe nje, uhleze shower, hleze futhi bese beze bamyeka. Wazowasho uthi, oh, it is ngoba yazi ngancela ubisi lwethini, ngakhula ngomncela ubisi olukanje kanje. That is why mina ngingamazi umuntu omdala, ngingazi ukuthi khona into ekuthiwa ukuhlonipha, khona into ekuthiwa ukulalela, ngihlangana nazo zonke lezo zinto, ngizenzela umathanda, I behave my way, yenzawo. And when we were busy having this conversation, and I highlighted something very deep ukuthi kahle kahle it doesn't only get to that point kuphela, but it gets to a point yokuthi uzugcine ungabi nawo unembeza as a person. Because it says khuluma naye, having a conversation, wasukuma, it was like ngazuthi beyobeka isitsha sakhe kade edla nanani, wathi yazi une-appointment nodokotela kade enze i-abortion. I was like, what? I-abortion futhi? You were busy bulale umntwana, you killed a soul. And she was like, yeah, so what? Because mina I believe ukuthi umuntu usebenza kangcono if eseyithongo. Imagine that kind of mindset. Imagine that kind, you understand ukuthi ngokubulala isicu, you have killed a soul. Noma lento ayenzile irongi noma into ebuhlungu kangakanani. But in her mindset, she was like, it's just a thing. So underlining this dream and waking up, writing it down, understanding umoya kaNkulunkulu, and uNkulunkulu highlighted ngale research liyana ukuthi these 5 kingdoms zesitha, there's a kingdom ebizwa ngo-555 or 5 laba bawu-3, 555. And when they explain, but this kingdom, because it says it's a guy owathola i-revelation efundiswa uNkulunkulu ukuthi nayindlela isithi sisebenza ngayo, because yonke into uNkulunkulu uyayirivila manje, amaqiniso wandlala etafuleni manje, kumele kucace abantu baNkulunkulu. So mengabe highlight zonke lezi zinto, uyasho ukuthi this kingdom ya-555 iyona ngizothini, that is where they make an agreement of trapping and taking people, bethatha abantu and transfer them and change them into food.
Imagine taking people's blood or abantu izicu zabo self, ama-flashes wabantu, and baziguqule and make them artificial meat. Uzitshela ukuthi udla inyama yenkomo, but ubhizi udla ingalo yomuntu. Uzitshela ukuthi udla inyama yenkukhu, but ubhizi udla ihlolo lomuntu. Which is what is happening even nangemzanyana lezi zingane lezi, that they influence people ukuthi bazibulale, bethi abortion is safe, abortion is free of charge. They take labo bantwana labo benze zonke lezi zinto and ba create amaphilisi. Wena uphuza iphilisi, leli philisi lizophinde futhi lidale wena ukuthi imizwa yakho iphele. Mase siphelile liyona le mizwa yakho, phinde futhi kube lula ukuthi ukwazi ukuthi ubulale ingane, kube lula ukuthi ukwazi ukubulala umuntu, kube lula ukuthi ukwazi ukwenza into ebhedayo, kube lula ukuthi ukwazi ukwenza into ebula yokwenza isono ngaphambi kaNkulunkulu. So unceleni? Uncelani kuyimanje? Yini oyifaka kuwena ngaphakathi kuwena? Yini oyikhiqiza ngelinye ilanga? Yini oyikhiqiza kusasa? Yini oyikhiqiza ngempilo yakho? What is it that you are busy feeding yourself? What it is that you are busy feeding your soul? What it is that you are busy feeding your flesh? As you influence behavior yakho. What is it that you are busy feeding your mind? Because this is the important one. Yabo into oyifaka la engqondweni yakho iyona into ozoyikhiqiza ngelinye ilanga. Konke ozindla ngakho kufakayo, whether you're watching ama-porn, yona into ozoyikhiqiza because wehlezi ulangazelela ucansi wena. Whether you're watching horror movies, kuyoba lula ngelinye ilanga ukuthi ukwazi ukubulala umuntu. And abantu baNkulunkulu ngicabanga ukuthi this is just an example. This thing is real. This thing is practical. Lonke lolu bisi olufida abantwana. That is why behave ngale ndlela. Uthola ukuthi umntwana akalalela uyihlo ngandlebe. And I even said ephushweni ukuthi lolu bisi luthathwephi. Ngisho ephushweni luthathephi, lwenziwe ngani, lufakweni. Ngoba uma ungathatha umntwana womuntu umncelise kwehayina, obviously izobhiva njengempisi, uzobhiva njengesilwane, because obisini lwempisi ila sithola khona ubumpisi, ila sithola khona inhliziyo yobumpisi yokulangazelela igazi, ila sithola khona ibehavior yobumpisi nawo konke ukuhleka. Yonke into yenziwe impisi. And we went on silibele sikhuluma with this lady. Sasikhuluma ngama-abortion zonke lezi zinto because ilokhu akuncelile. And underline ukuthi njengamanje akasena nembeza because vele kwasekunceleni kwakhe nasekukhuleni kwakhe uncele into emenza ukuthi angabi nanembeza, ucabanga ukuthi lento ayikho right. So bantu baNkulunkulu, what have you been feeding yourself? Isiqalo sakho kube yini kusukela ekuzalweni kwakho? As I was saying ukuthi singathatha ukuthi njengokuthi it was just an example wepoetry, cha, asilibukeni lolu bisi oluncelwa izingane, sibuka ama-behavior azo. Separate umntwana oncele ubisi lwebele nomntwana oncele ubisi lwebhodlela. Ubuka ama-behavior azo, sobona ukuthi these kids, no, they are not normal. Futhi siyababona nabantwana manje ukuthi sebeyiphethe kanjani, bahlaza, abezwa. She even said last ukuthi I'm so rude. Futhi behave snacks, man. They behave very strange. Ingane imshaya umzali ngempama, ingabi nandaba. Athe ikhuza iphinde imshaye. Athe ishaya iphinde imshaye. They are behaving so weird. Zinceliswana ingane. Zifidwana ingane. So due to this strange consumption of this milk eziphuzayo, ingane sikwazi ukuthi yenze izinto ezingekho right. Igoloze mayigoloza. Ayisafani nalezi ingane. Because kudala it was a rule ukuthi uncelise umntwana wakho. I know it's unfortunate for abanye abantu ukuthi thola ukuthi uthezala ubisi lungaphume at all. But yazi kwakwenziwa kanjani? Wokwazi ukuthi ucela ukuthi umunye umuntu akuncelisele. Kudala wokwazi ukuncelisela ngisho nawe udade wenu. Akuncelisele umntwana wakho. Wokwazi ukuncelisela nawe umzala wakho and whosoever. Not ukuthi uyoncelisela luthathwephi. Wazi ngani ukuthi kuthakwe inani nani. So lolu bisi lolu from that kingdom esitha u555, you will never know bantu baNkulunkulu ukuthi ngambe kuthathwe ini, mhlawumbe ngabe kuthathwa ubisi lwehayina. Umntwana wakho sezobhiva esokusilwane. Mhlawumbe ngabe kuthathwa ubisi asazi lwebhubesi. Umntwana wakho abhibiso
ubone nje ingane isiyisidlova nje isizidlakela nje ingane ina 4 years kodwa uyayibona ukuthi ngifuna ukushana ngesibhakela njengamanje just because uthe ayihambe yokucelela ushukela kamakhelwane. Wena manje indaba njalo nje unithuma mina. Inceleni lengane. Libe lukhokho alibizi nalo lolu bisi. Abanye abazali they are so busy thola ukuthi uzoshiya ingane ayohlala kude wazi ukuthi vele uthembe lolu bisi libhodlela izokhula ibehavior ibe savage. Vele libe luyithengela yes unemali usebenza kahle uyalithengela lenani iyabiza injalo uyayiqhubeka uyayithenga. But ingcolile lento. Idala umntwana wakho ukuthi angabi umntwana ofanelekile, angabi umntwana obehave njengabo bonke abantwana oyihuman. Yes, oyihuman. But imdala ubulwane. And I remember nje there's a story of this guy osekwashare a huge testimony eyashukumisa nje izindawo eziningi. Washo wathi yena kusukela ekuzalweni kwakhe washadiswa nemthakathi. So uthakathe ezalwa because if eseshadile so automatically wayomthakathi. And now mase sewumthakathi uthi for first 3 months ubuntwana bakhe wayezungezwe inyoka, enceliswa inyoka. That is why angakaze nangelilodwa ilanga kuyo yonke iminyaka ayethakatha ngayo waba nento ekuthiwa nembeza ukuthi hayi bangambulala umuntu, hayi bangamenza ukuthi okubi, angamenzi because vele uncele ubuthakathi, uncele ububi, uncele ubutha, uncele amanyala, uncele ungcolo, uncele yonke into ebhedayo. So unceleni umthelela wesiqalo, yonke into enesiqalo nesiphetho. Lapha emhlabeni isiqalo sakho ukuzalwa kwakho wakhula. But into engithanda ukuthi we are given a chance ukuthi noma isiqalo sakho singabanga right, mhlawumbe ukhule kwi-upbringing engekho right, wangakhuliswa abazali abakuthandayo, wangakhuliswa i-situation, but isiphetho sakho you have the right to change it. Usanegunya, usanethuba. Because that guy, yes, wakhula cabanga ezalwa waba umthakathi. But he eventually wakwazi ukuthi aguquke esena 24 years. Wakwazi ukuthi abuyisane noKristu. Wakwazi ukuthi aphenduke njengamanje ize minister wenza umsebenzi kaNkulunkulu ngendlela eyisimanga because wakwazi ukuthi abuyele emuva akathathanga ukuthi ngoba vele. So isiqalo sinomthelelo omkhulu ngaphezulu kwempilo yakho, but you can still change that. Isiqalo sinomthelelo omkhulu ngaphezulu kwazo zonke izinto empilweni yakho, but ungakushintsha lokho ngokuthi ushintshe ikusasa lakho. Bedile vele isiqalo sakho, bedile vele abazali bakho, bedile vele imfundiso, bedile vele umhlaba sakubona konke lokho, but nangu uKristu uveza ubuqobo lwakhe. Uyazivezela uNkulunkulu ukuthi lalelani uSathane ubhizi uguqula ukudla lona ikudlayo, processed food, zonke lezi zinto, antioxidant, ama-chips, konke lokho kuzosiqeda unembeza, kuzosibulalisa, kuzosenza silangazelele isono, singabi nasimilo, senze konke ukuba ungafanelekile. But senza thina siqhubeka siyakhonzuma ngendlela esithanda ngayo noma sibuyela kuKristu uNkulunkulu, senze ukuthandeka enkosini, sidle okufanelekile, sizisize thina. Sibuyise nembeza wethu. Silonde unyawo lethu ekusheleleni. Senze intando kaBaba ohlala ekhayizuleni umdalo wezwe nomhlaba. Thina senzana. Yonke into lezi ezandleni zethu njengamanje. Ngabe unceleni ebeleni? Ngabe uncelani njengamanje? Uzifundisani? Uyifundisani ingqondo yakho? Uyifundisani inhliziyo yakho? Ufundisani? Ngabe uzifundisa ukubekezela? Ukulangaza, ukuzithipha, ukuzithelo zakamoya? Ngabe uzifundisa ukuthanda? Ngabe uzifundisa ukuthula, injabulo? Noma uzifundisa izinto ezingeza kusiza ngalutho ezizithelo zenyama nje kuphela? Sorry. So isikhathi sokuthi manje sincele okufanelekile. Asincele nizwi kaNkulunkulu. Sincele nokuhle because whatever uzokuncela ikona ozokukhiqiza. Hleze sathi bantu baNkulunkulu there's danger kuzona zonke izinto eseyidliwa njengamanje. Lolu bisi seliphuzwa njengamanje just like in that dream. Bukhanda a certain behavior engekho right. Bukhanda ubudlavini obungekho right. The food usekudliwa manje buzogaya ukhanda ama-savages out of people. Benze abantu babehave ngendlela engafanelekile, engathandeki, ezokwenza ukuthi ngelinye ilanga babulalane bodwa. So asondeleni uKristu, senzeni intando yakhe, siphulukise isizwe, siqaphele sise sikufakayo kithi. Because you are what you eat. Uzokhiqiza lokho ubukade ukufaka.
So inkosi benani ubuyele kuKristu, nenze intando yakhe, idlizwe kaNkulunkulu ngoba ilona phela lisibane. Uhambe enkonzweni uyolalela wenze intando kaNkulunkulu, uzisize wena uphulukise. People, please do researches. Ngenani online, use your phone, big phones, ngena ku-TikTok, ngena ku-YouTube. Do researches ngokudla ekudliwa manje ukuthi uyingozi kangakanani. Do your research ngempilo yakho. Do your research ngokukholwa. Do your research uzibuze ukuthi sekugcwele abaprofethi kangaka kanti yini lengaka. Uzothola ukuthi inkulu indaba. Kuningi okwenzakala emkhathini. Kuningi ukubulawa kwabantu. Ezinye izinto ngeke uzibone manje, but ama-outcome azo ayi-long term. Imithelela yazo uzokwenzeka esikhathini eside esizayo. Ungasalindeli, ungasanakile. So siqaphele, sigawule sibheke, siqaphele sisi. Umthelela wesiqalo ngabe uncelile ebeleni. Nkosi benani busise kakhulu. Ngakhohlwa ukuthi uNkulunkulu uyasizonda isono, uNkulunkulu uyabuthanda bungcwele. Ezinye inkundla zokuxhumana khona uTikTok, Bulisha Ithemba Mzobe, YouTube khona lapha, Instagram Lisha Ithemba Wendy I Mzobe, and then on Facebook Ulisha Ithemba Mzobe, where there's writings and then also those short clips wa 10 minutes akhona ku TikTok afanayo. So inkosi nje benani insiza qandlulisele imiyalezo nakwabanye bathola ukusiza nokuphulukisa ezintweni zonke. Jehova asisize, size thina sibuyele ebukhoneni bakhe ngokuphelisa icebo lakhe. Amen.